Mangibingelele ekuseni, mangibingelele kuphinaphi lapho ekufiyelela khona le video, makube kuhle makube mhlophe. La phambili kwami ngiphethe lesi sihlahla noma leli khambi. Isikakhulukazi livame ukumila ekugudleni ulwandle, ya. Bathi abelungu i-tailing ice plant. Uma kuwukuthi ubona imbali yakhona iyakubloma, iblomu lakhona liba purplish in color. Kuyasiza-ke lokhu, isikakhulukazi lo muntu osuke ephethwe ama-tonsils, ngoba ama-tonsils ahamba nama-tonsil stones. Leya nto yenza ukuthi umlomo wakho ube nephunga elibi, lezayigaqana leziyana. Lokhu-ke into yenzayo uyakuthatha ukuwashe kahle, ukuhlafune, ugwinye lo juice wakhona. Makuwukuthi kuningi la ukuthola khona, ungakuthatha ukufake kwi-blender noma ukubhuce ubese ulokwane ukuphuza, ukakaza ngako, kuzowaqeda wonke lawo ma-tonsils asuke ekhona. Also as well, le nto le igqama kakhulu, ingakusiza uma ugeza ngayo ukuvula izinto ey'blockile impilo iqhubeke.